Ngibingelele bonke abakhona abahlangene nathi namhlanje. Siyabonga kakhulu. Namhlanje ngijwayele ukumbiza ngegama. Namhlanje Lindiwe uyahamba uye emzini womuntu. Mawuhamba uye emzini womuntu ukwazi ukuthi lapho uyakhona uhambela thina sonke. Lapha eGoli bawubheka lena ebangeni ukuthi wenza njani. Usihambele nje kahle wenze yonke into ekufuneka uyenze umakoti. Uma umakoti Lindiwe funeka umnyeni mayefika umphakele ukudla umnike amanzi okugeza izandla ungamxoxisi indaba eziningi ukuthi ubuyaphi iblose namhlanje i-truck yenze njani wabuya ngo-2 ekuseni kodwa wena nako ukuthi uzokwenda uma uphuma lapho usuphuma ekhaya inabuthelezwe kablose uyobe sewukufa kwakho lokho ibhokisi ozobe uhamba nalo eduze kwakho uyobe usuhambile mntanami usufile ekhaya kini funeka ukwazi lokhu ukuthi nje uma usuhambile ubheke abangani Sikhala ngabangani into enkulu. Umngani umbheke umngani ukuthi lo mngani ungifanele yini na? Ngoba kuyoba khona ukuthi umngani kanti akusiwo umngani. uNkulunkulu uzokuvivinya ukuthi lapha okhona ukwazi ukuba ubekezele. Kuyabekezelwa ke emendweni mntanami. Sihlele emendweni nje noma sesingena ababayeni siyabekezela. Ubekezele ubekezele amakoti ngisho inja yakhona mayiphakelwa noma inkawu yakhona. Uyiphakela ukudla mabethi iyaphakelwa nayo imfene. Uphaka ukudla uyinike, ungakhulumi ukuthi thina ekhaya siyazi imfene. Kodwa uyiphakela ukudla uyinike edle lowo mfene leyo ungabe yisilwane sini. Bese uyaqeda uya endlini. Uma ke manje usukhona ukuthi kukuphethe kabi, umkhwenyana ukuphathise kabi, ugwinya amanzi. Amanzi wami imuthe emlomeni ungawagwinyi wamumuthe. Mawamumuthe mayithi uyakhuluma nje ungawuvula umlomo, umumuthela amanzi. La manzi iwona ayokusiza ukuthi ungaba umakoti ukhulumela futhi ngoba uma ukhulumela futhi umkhwenyana uzokulamanisa mntanami. Balanyiwe nje abantu abanye balanyelwa ukuthi bakhuluma njalo. Abanye balanyelwa nje ukuthi abalungisile kahle. Angithandi ukubona usukhala njalo usuthi mkhokheli ngenza ukuthi nokuthi. Uma usemzini uwenze yonke imisebenzi yomuzi ungalibalwa abangani. Abangani bagcwala umuzi wendoda. Indoda ingabisanaso ngisho ispace sokuthi ifike endlini iphuze itiye abangani bagcwele indlu. Lokho asikufuni mntanami ngoba lapho yakhona bazokubheka ukuthi unyathela kanjani. Futhi nina niyaziwe baseGoli ukuthi hhayi baseGoli banestyle. Istyle usilahle emakhaya sifuneka istyle siphume emakhaya. Uma uphuma emakhaya kufuneka unyathele uma kuthiwa sinde usinde. Uma kuthiwa lidi indlu ikhona ehlephukile uyilidi indlu. Ungasho ukuthi thina yo asikwazi lokho eGoli sazi amaqanda. Kodwa ubekezele engikusho nje ngithi beke ubekezele emzini kuyabekezelwa kuyashisa futhi emzini kusazoqhamuka ivivinyo eziningi noma usumjwayele ublosi uke wahlala naye ngoba woyinatsuka ungasho ukuthi usumjwayele wazi ukuthi umkhwenyana kajwayele umkhwenyana kalokothe ejwayelwe wazi ukuthi umkhwenyana okuvukela esiswini njengotshwala mayise kuvukela esiswini njengotshwala hawu umngani wami lo sengijikela namhlanje ubekezele ukwenze yonke imisebenzi umamezala umthande Maye khona umamezala mayesengasekho umamezala o-anti ubathande basazokulwisa ko-anti o-anti yibo abatrain umuzi ukuthi uqine ubekezele ubabekezelele nje ney'nhlana zasemzini uyibekezelele bekezela mntanami konke nje ukwenza emzini ukwenzisise kahle ukhumbule ukuthi uphume ekhaya elihle uhloniphe abazali uhloniphe nasesontweni lapho yakhona bazi ukuthi uphume egoli ubukholwa ungathi ufika lena uthi eyi angisakholwa ngoba abanye bashada bashada bese bakuyeka ukukholwa bangcwele bese bengasakholwa ngoba sebewutholile phela umshado into ade beyifuna angithi amanazaretha kuthiwa bazele imishado abanye la sizele ukuzokholwa la sizelanga imishado bekezele kakhulu wathi omunye umkhokheli uma ekhuluma ngayithanda wathi ubheka amakawusi endoda indoda ingabi namakawusi aselahlekile ahamba nga-one one bona wathi uyivila lo nkosikazi amakawusi awabe nepheyi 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 lo nkosikazi wabeke kahle amakawusi endoda Ifoni bakwethu ungayivuli ifoni. Ungayilokothi ifoni ngoba uzofica o I love you bese uyagqimuka ubuye ekhaya ube umabuye emendweni. Ayisekho ke iplate lakho kaButhelezi. Ngeke uphinde uphakelwe. Usuhamba nengane zakhe ey'ngaka ey'ntathu ey'mbili asinakho ukudla kwakho bazokunika khona kaButhelezi. Inkosi ibusise amen.